Ngiyabezwa nje abantu bedakela umasheshisi umfaka Mdletshe ekhuluma yonke nonsense. Masheshisi Wambhedela lapha bathi uye lo ngivimbile khabazela mfowethu awusuka wawa ngaba nalathi ibhumba mfowethu cala amabhinqa nazo uthi nansi isizoya kwaMkhize engihamba nayo ethi siyongena kuvaliwe ithi siyongena ngomnyama ke impela ngifuna ukubona ubalo ozovimba ushaya kasasa kakhona hawu madoda kubi kulukhulu kwansizwa khabazela ya kulukhulu impela madoda sibuye landani ke mfowethu wasihlangabeza mfowethu siyongena ngomnyama manje singena khona la kuthiwa sikho la siya khona siyobabona manje hayi madoda hayi kulukhulu kwansizwa ya hawu uzakwenza besexaxa esilimo umgwaqo kuthiwa singalokothi esihambe emgwaqweni siyawubulala bangana nje abacula abaqashiwe baqashwa ngenxa yami mina bese ngingabi khona ningamaxoki ngempela nenzondo yeqiniso ningamaqili ningamaqola nezinja